Nina bezulu edumile ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze-1KZNTV zifunde uphilano kacebe khulu sanibonani. Nazi indaba wezona ehamba phambili namuhla. Owezohwebo uNethemba Ngekusasa LEZWE. I-Sanco isha amakhala ngokhongolose kanti i-FF ifuna aphume endlini yomkhandlu usomlomo. Sanemukela nina bendlovena amandla kwindaba zethu ze-1KZNTV. Ngqongqoshe umnyango wezohwebo nezimboni kuzolonke uPakstar uthi ukuzibophezela kweinkampani ukutshala izimali nokuthuthukisa imikhakha eyahlukene ezamabhizinisi kukhombisa ngokusobala ukuthi lisekhona ithemba ngekusasa la kulelizwe. Ngqongqoshe utawusho kanjena ke ekhuluma ngesikhathi ke kuqhubeka kengqungquthela izinsuku ezimbili yezokuhwebelana kwaZulu-Natal Investment Conference ngaphansi komnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni kanye nenhlangano yezohwebo i-Trade and Investment kwaZulu-Natal. Lisekhona ithemba kubatshali izimali ngelakuleli. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe womnyango wezokuhweba ngezimboni kuleli ngesikhathi kuqhubeka inkomfa yezokuhwebelana eThekwini. I think it's an important statement. I think when business says now we want to see real commitments, we want to see real work, want to ensure that the turnaround times that enable investments to take place are shortened so that we are able to make those commitments. So I think it's an important message to everybody, both public and private sector. Osukwini lokuqala lenkomfa yezinsuku ezimbili kubonakala izinkampani ezili-16 zizibophezela ukutshala imali ebalelwa ku-75.8 billion amarandi emkhakheni eyahlukene. Lokhu kushayelwe ihlombe enkundunakulu wesifundazwe nokuvezeke ukuthi lokhu kuzosiza ukudala amathuba omsebenzi. Namhlanje asebebophezele nje kwesikhathi sezinyanga ezingama-24 ukuthi more than 70 billion commitment yenziwe namhlanje abantu abathi cha nakho esikwenzayo nakho esizokwenza as investment ukuze sidala amathuba kubantu bakwaZulu-Natal. Lona ke uhambo lwethu olufakazelwa ukuthi sifuna ukuthi umnotho wethu uthuthuke ungashiyi abantu ngaphandle bese kudaleka namathuba kubantu bakwaZulu-Natal. Lenkomfa ihlanganisa osomabhizinisi nabatshali imali bakuleli nasemazweni angaphandle kanti baveze ukukhathazeka ngokudonsa isikhathi eside kweminye yemisebenzi bathi ke ukukhuluma kakuphele kushe umsebenzi. The most important thing is socio-economic changes. So obviously KZN has had a tough couple of years. We've had a few problems with both weather and economic. So we're hoping that this will boost the economy, create jobs is one of the most important things. But it's not just that. It's not just a profitable business. We're also looking to improve and upskill the communities. We're looking forward to having a relationship amasha zovela from here as we are a beacon etshengisayo ukuthi I-KZN uyasiza ngayo yonke indlela through ama relationships nama leads esengwatholile traveling abroad through I-KZN. Njengamanje ngine event ebizwa ukuthi i-South Coast Annual Business Fair, and then through i-lead engayithola bona ngile Seychelles. I'm using it now. We're having a relationship where esikwazi ukuthi senze ama exchange programs now. Osukwini lakusasa kulindeleke ukuba kubhungwe kabanzi ngeindlela zokulwa nobugebengu okugcina sekubalekisa abatshali imali kanye nezinye izihloko ezahlukene. Eindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Unobhala we-I-Sanco kwaZulu-Natal uSizwe ecele ukuthi basazoqhubeka nokudlelana ne-SACP kanjalo nekhosatu kepha kabasayidingi ANC enhlelweni zabo futhi nabo kangeke bazimbandakanye nemicimbi yayo ngoba ikhombisa ukuthi kayibahloniphi. uMagayi usho lokhu kulandela kwesitatimende abasikhiphile abakhale kusona ngokuthi sebezame kaningana ukucela komhlangano ne-ANC kwaZulu-Natal kepha ke ibashaye indiva. Unobhala uchaza kabanzi ngezinye zezizathu esibenze bafika kwisinqumo sokuthi baphume ku-ANC lesi sifundazwe. Sisenkingeni njengamanje usho ukuthi la KwaZulu-Natal sine-ANC etatazela kakhulu itatazelele i-EDA itatazelele i-IFP more than itatazelela i-Alliance. Inkinga iyona uSanco kuphela. Iyafana na ku-SACP iyafana nokhosatu. So uSanco kwaZulu-Natal ubonile ukuthi hayi shuthi asinabo ubudlelwano no-ANC ngoba ayikho into esingakaze siyizama asibeshane si-officialize ke into ukuthi cha siyabunqamula ke lo budlelwano sivese sinqamula into engekho. Ucele uthi mningi imizamo abayenzile bebhala becela imihlangano
kodwa abakaze banakwe. I-Sanco kade ulokhu ufuna ukuba nama-meetings no-ANC in KwaZulu-Natal. Kusukela nje ngesikhathi before siye kuma-elections ukuthi ahlaleni njengokujwayelekile i-alliance planele ama-elections. Azange sibe nemhlangano njengaleyo. Sadinga futhi ukuthi even after ama-elections sihlale sibonisana ukuthi okay kasiphefumanga kahle kodwa siya kanjani phambili. ANC ayihlalanga nathi. ANC instead ihlale ne-opposition, yahlala ne-DA, yahlala no-IFP. Le nhlangano ithi sazosebenza ne-SACP kanye neNgekusasa kulesi sifundazwe. I-ANC iyona kuphela bangasayidingi. Siphumile kwi-ANC okwamanje, but it's not final. It depends ukuthi ama-negotiations ezingeni lika-national azohamba kanjani. Uma sitshele nje iqiniso, I-Sanco is a unitary organization, okusho ukuthi ayikho i-province eyimele, kodwa i-province inamandla okuthatha inqumo ezokwenza ukuthi i-national ikwazi ukuyi-overcome. That's why sesiyise ezingeni lika-national ukuthi abahlale babonisana ngoba I-Sanco usenayo i-alliance ne-ANC national and in other provinces. Ila KwaZulu-Natal kuphela esibone into esingakaze siyibone lokho yabakhona i-alliance. U-ANC uzuyoformalize ugovernment, udeploye o-MEC, deploye and everyone else ingakazi ihlale kwi-alliance. So umkhuba nje omusha lo esaziyo ukuthi akuwona umkhuba ka-ANC. Abantu abathize abanikezwe i-responsibility yokulead u-ANC njengamanje ababulala i-ANC abasilethela into esiqhabukayo. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Amalungu eqembu le-EFF ahambele kumuzi womkhandlu uMsunduzi emkhondeni eMgungundlovu okubika ukuthi ke kuhlala kona usomlomo walomasipala. Laba ke behola umgcini mafa leli qembu KwaZulu-Natal uchuma wakini baveze ukungenami kwabo ngalokho njengoba bethi kusomlomo uEunice Majola uhlezi kulomuzi ngokungekho emthethweni. Iqembu le-EFF KwaZulu-Natal lithi kunombiko oveza ukuthi usomlomo womasipala uMsunduzi uEunice Majola uhlezi endlini yomkhandlu ngokungemthetho. Basho kanje behambele lo muzi bethi bayohlola. Kune report yathebulishwa lana enensolo zokuthi uspeaker womkhandlu uoccupy le ndawo illegally. Siyazi ukuthi le ndawo lena in terms of ama municipal bylaws irezoniwe as a recreational facility, not as a residential area. So sizo investigate lokho esikufika sakuthola ke la sibonile ukuthi uspeaker empeleni uhlala la ngaphakathi. Sibonile lana ukuthi kunezikhumba zezilwane la kusho ukuthi umuzi wakhe wenza namasiko wakhe la ngaphakathi. So soqinisekisha ukuthi le property lena ibuyela ezandleni zomkhandlu. Soqinisekisha ukuthi lana abuse of power ayikho kule city yethu, i-corruption ayikho kule city yethu ngoba sibonile ukuthi i-report abayifihlayo lapha uMayor because baya defendana ama politicians a corrupt ANC iyasho i-report ukuthi le ndawo lena uspeaker kumele uyoccupyile ngoba akayona staff member, uspeaker ilunga lomkhandlu and amalungu omkhandlu awavumelekile ngokomthetho wasiphethe lana eSouth Africa ukuthi aoccupy ama municipal properties. Laba bathi bazobhalela umkhandlu befune izincazelo ngalokho. So bhalela municipal manager si-enquire ukuthi report uyitablisha nini before i-council. Municipal manager in our last engagement as the caucus with her usitshelile ukuthi uspeaker la ukhokha 5,500 rands a month and siyazi ukuthi iproperty enkulu kangaka esemgangathweni kangaka akumelanga ukuthi ukhokha 5,500 la. So sizocela i-establishment ad hoc committee ezophanda ukuthi umasipala awunayo yini loss oyitholile ngale ndawo lena, and if there is any loss ngale ndawo yonke lo mali siyofuna ibhilo kuspeaker womkhandlu, speaker womkhandlu abuyise imali yabantu basemsunduzi. Usomlomo uMajola uthi laba banayo imvume ngalokho abakwenzile. As i-caucus ngoba bayi-caucus emsunduzi, they are not allowed to do i-oversight. I-oversight must be done by i-portfolio committee uma ngabe ukuthi there is something abafuna ukuzoyibheka. That's one. But ungena kwabo mhlambe angikusho ukuthi ngibavumela ukuthi bangena, but I know for sure ukuthi I've got all right ukuthi ngibavale lapha eSangweni bangangeni, because as much as kuyi rental stock kamasipala but ngihlala la, my privacy is very important to me. uMajola uthi uhlezi ngokusemthethweni kulendlu. I applied for it. Ngine lease with umasipala. I paid for ilento lease ngoba kunemali oyikhokhayo for lease, deposit, yonke into. I paid
ngoba kumina ukube bikhonto bebeyifuna bengizothi abaye kamasipala bafuna ama documents ukuthi ngilana legally. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgongondlovu. Uhlalo wenhlangano yamaloli ATDF eRichards Bay inyakatho nelikaMthani uManqoba Shozi uthi bakhathazekile ngokuthi uhulumeni wakulela kayisukumela indaba yokuqashwa kwabantu bakuleli ukunalokho kuqashwa abantu bokufika. Ekhuluma ke neziko leindaba le1KZNTV uShozi uthi ke ziningi inkinga ezibhekene nemboni yamaloli kulelizwe nokwenza ke kuhlongozwe ke siteleka nathi bona kabahambisani naso. Ziyaqina izindaba ezithinta isiteleka samaloli esifufusayo kulesifundazwe kuzokhumbuleka ukuthi lemboni iyeba nesiteleka nalapho kwavalwa khona imigwaqo ngothela wayeka ngenxa yezikhalo ezahlukene. Phakathi kwezikhalo esithinta lemboni ukuqashwa kwabantu bokufika kusale ngaphandle abakuleli. Simningi kakhulu iminyaka sizama challenge lesihlava esimbi sokuvaleka abafethu abantu ama-code 14 ukuhlala emakhaya. Uhulumeni sesimncinci kakhulu sicela silekelele sihlangabeze ekutheni kulandelele umthetho ukhona eSouth Africa but awunamazinyo awulumi. Umthetho ukhona bayawujomba indlela yokuqashwa abantu bangaphandle ematrageni. Uhulumeni sesimncinci onke ama-stakeholders labor migration kuzanywa ukuthi baboshwe. Uyaboshwa umuntu namhlanje kusasa uyabuyela uyaphuma asazi lapho kwenzakalani. Siyacela ukuthi umthetho nohulumeni ake bedlala indima ukusilekelela singabahlali base-South Africa ngoba siyahlumezeka kakhulu. Sihlezi amakhazi no-code 14 sine-experience asisebenzi kuprefer abantu bangaphandle. Siyacela siyabanqanga ukuthi abakhanda ama-tax team azosebenzela singabahlali base-South Africa. Inhlangano yamaloli ATDF ithi ziningi izinkinga ezibhekene nalemboni nokuholela fufusa isiteleka sikazwelonke kanti lenhlangano ithi yona ihambisana nesiteleka esihlongozwayo. Isiteleka lesihlongozwayo ngeke sisupporta kodwa ezingomhlali mina kumele ngiprotest makuprotestwa umsebenzi wethu protestwa izwe lethu singama South Africa ngoba ama driver esinawo ATDF ama South African uma kukhona into esibona ukuthi hayibo nathi ingasilekelela sizoyisupporta kodwa ukuthi ke asikaze sibe nayo i-strategic planning sokuhlela i-strike nani as ama-organizer as ama-spokesperson akekho umuntu onolwazi strike kodwa ke into ebe khona makhona ama-rumors akhona khona strike nathi sina-right ukuthi support as ama-South African because of nathi kuyasithinta kakhulu siyawudinga umsebenzi wethu ubuye back team. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni kwaZulu-Natal uSiboniso Duma ube nomhlangano nalenhlangano ukuzama ukuqhamuka nezixazululo ngaphambi kokuba kuqale isiteleka. Kube khona nje umhlangano kodwa ke ongekho formal nobuholi be-ATDF ASA bese kuvunyelwana ukuthi fanele kube khona umhlangano osemthethweni ozoba formal la izokudingidwa khona indaba ezihlukahlukene uqinisekisa ukuthi kunozinzo. Ungqongqoshe uphinde wakuveza ukuthi uyakwazi ukuthi udaba lolu olusematheni udaba olusingathwe kakhulu ugovernment kazwelonke ngoba phela uqashwa ko-driver abama-foreign nationals nokunye nje abakurezayo udaba lolu olusingethwe u-national government kodwa ke uphinde wakuveza ungqongqoshe ukuthi ke emhlanganweni ababe nawo no-president uCyril Ramaphosa last week kanye necabinet yakhe kwavunyelwana ukuthi fanele kube khona ukusebenza ngokuyikhandla uqinisekisa ukuthi kunozinzo kuzo zonke nje izimboni ezikhona kuwonke ama-sectors of economy. Uphinde wakuveza futhi ungqongqoshe ukuthi ke i-department yabe isiyaqhuquzela umongameli kanye national cabinet ukuthi iqhubeke nokuthi ke ibe i-catalyst ezokwenza ukuthi kube khona ukukhula kwamanye ama-sectors of economy nokuthi kuvikelwe imisebenzi ehlukahlukene. Siyazi ukuthi la kwaZulu-Natal kukhona amachweba laphana eRichards Bay bese kuba ila eDurban. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sithishelele izitolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV. Nazo kwezona ehamba phambili namuhla. Owezohwebo uNethemba Ngekusasa LEZWE. I-I-Sanco isha amakhala ngokhongolose kanti i-EFF ifuna aphume endlini yomkhandlu usomlomo.
Amalungu omphakathi alima umoba endaweni yasemjindi ejozini enyakatho KwaZulu-Natal akhala ngokuhlukumezeka endaweni alima kuyona. Laba basola inhlangano yomama ebizwa ngokuthi kumjindi Women's Cooperatives nabathi yona ke yafaka kuganaganda wabulala umoba wabo ngoba bethi akuvumelekile ukutshala umoba kanti nendawo abatshala kuyona akusiyona eyabo. uSipho Nkosi walinyazela umoba wakhe uthi sebehluleke bancama ukuthola isombululo njengoba ngabe belibika udaba lwabo kaluthathelwa phezulu. Laba ngabanye babalimi abakhala ngokuthi ke balinyazelwa amasimu abo basolwa ke inhlangano besifazana Mjindi Women's Cooperative ngokubaphuca amasimu abo besebenzisana ke netrust abathi ke iyona ke balekelelayo kulokhu. uNkosi uthi ke ngesikhathi bolawela umoba nobhontshisi wakhe watshela ukuthi ke akavumelekile ukutshala umoba kule ndawo futhi ke nendawo akatshala kuyo akusiyo eyakhe inabanikazi bayo. Uthi ke u2 hectare wonke womoba owabulawa ngalesi sikhathi. Kula engilime khona kwabulawa umoba wami, kwabulawa ubhontshisi wami, amahectare 2 abulawa umama uBK Ndimande nomama uMatozi Simelane. Bathi bafuna ukutshala amaveji indawo ingeyabo kodwa manje la isikhona khona sebatshala umoba lono wama bawubulala nabo sebafaka futhi umoba bathi bona indawo yamaveji batshala umoba manje. Laba bathi ke balusukumela udaba njengoba kwazi ke kwaba nomhlangano nenkosi yendawo nayo ke yafike yabachitha. Kuyasihlukumeza kuyasilimaza emoyeni isikhathi eside kangaka umhlaba kuthiwa ngowethu kodwa unabantu abawulawulayo bona ngokwaba badlayo ngawo thina singatholi lutho ngoba kuba sidli sonke ngabe kuhamba ngobuqotho kodwa ngoba khona abanye abatholayo kancane kungakho kunjena nje namhlanje. Noma ngabe kuthiwa ubani ongangenelela ongasisiza ngoba labo mama banamasimu 100 and something hectares abanawo kodwa wena one hectare lodwa noma onafu hectare bafuna ukuphuca kona lokho okuncane okungekho. Sahamba sabamba umhlangano nenkosi, inkosi yasibiza wafika kwathiwa umfowethu kufanele enganxeshezelwa ngisho kunxeshezelwa kwathiwa kufanele umebonakala emasimini kusho inkosi ithi kufanele boshwe. Laba ke bathi bona bangumsinsi wokuzimilela kule ndawo babeke sebesuswa ngokuthiwa ke le ndawo izothuthukiswa kutheke uma umhlaba usubuyiselwa bangatshela kodwa kubezwa sekuthiwa ke usubuyisiwe. Inkinga ke iqala uma sekuzuza abantu ongafanele engabe ke bazuza kule ndawo noma bebe yingxenye yabantu abasuswa ngesikhathi ke kususwa abantu kule ndawo. Kumanje lo mhlaba njengoba wabuya ukuthi trust it ayikho okuyiyona enginikeza information ukuthi ubuye ngawuphi unyaka kuze kube manje awukafiki kithi sonke thina abanikazi bawo. Abanye bakhohliswe ngo1 hectare banikeza o1 hectare esikhundleni sika 10 hectare mina nganikeza u2 hectare esikhundleni sika 10 hectare. Uma ngithi kusihlalo mina njengonhlebela ngicela ukunikeza wami 10 hectare uthi ngivukela itrust. Kanti ke uhlalo wenhlangano Mjindi Women's Cooperative kanye ke nohlalo wetrust basiphendulele ke kulezi insolo ezibabayi kwazona. Sawunikezwa itrust bona bazingenele emhlabeni abangakaze banikezwe wona bengeniswa ukuthi bathi bona basuswe endaweni bakhe kuyo. Lo mobo okhuluma ngawo lo owakwankosi akayingenelanga lapha wangeniswa ngomunye wakwaButhelezi okuthiwa uCwecwe. Okay. Wamqashisela indawo walobuthelezi umqashisela indawo akusiye yakho uButhelezi indawo inye trust. Yawazi umsindo usukaphi basukhuluma zonke lezi zinto. Umsindo usuke ekuthenini bahambe bayosebenza indawo abantu eliziwe ngokungekho emthethweni kwamangalelwana wayiswana emaphoyiseni yonke leyo nto leyo nathi ke sibizwe ukuthiwa anifakaze ngempela lelizi semthethweni no isemthethweni lezi sabanikeza bona ngokusemthethweni. Inkosi ke ngokuvuma ukubonakala ukuthi abantu abaningi laba abakhele isizwe sayo inkosi babe baningi sanoma babela ku200 neni kwavunyelwa ukuthi no abanikezwe lo mhlaba labantu ngoba baningi kakhulu vele abantu mabengaka abantu besizwe sale ubukhosi obukhona asikho isidingo sokuthi bangenikezwe umhlaba uzibawusebenza. LEZWE.1KZNTV ngengosamukeliso ngqulunga ngisejozini.
Salinganelelo yeqembu le-MK Party KwaZulu-Natal udaba lwaka-Eskom empangeni enyakatho lesifundazwe kulandela ukukhala kungasizakala kwamalungu omphakathi aqhamuka ey'ndaweni ezingaphansi kwesifunda iKing Gcetshwayo aqiqa nsuku zaphuma kulesi sikhungo njengoba le nkampani ephehla amandla kagesi kuleli yethule kuhlelo olusha lokuguqukela ohlelweni lokufakwa kwamamitha amasha kagesi emakhaya. Umphakathi kukhala ngokungabikho kwabasebenzi abanele kanye nohlelo lwezobuchwepheshe olusetshenziswayo olungasebenzi ngendlela. Sekube isikhathi eside umphakathi uqiqe emahhovisi akwa-Eskom empangeni uze kubuyele emuva emakhaya ungasizakele uzofuna kusizo lohlelo lokurejistelwa izigubhuko ezintsha. Kubukeka kunhlangazimuka nomoya kulamahhovisi umphakathi ungasizakale ngokusheshsha ukhala ngumo olayini abade nohlelo online oluhamba ngonyawo lonwabo. Lokho sekuzokwadonsa kamehlo obuholi bomphakathi ukuba bemngenelele. So kulesimo salapha ka-Eskom sekuno 2 days sizwe ukuthi kunabantu ababamba olayini abade bengasizakali. Umuntu uzamile ukwenza research ukuthi kwenzakalani, what's the problem. Sithola ukuthi kune process enzo Eskom ukushintsha kwezigubhu kagesi. Bayayishintsha igubhu kodwa uthola ukuthi abasakwazi ukusizakala ukufaka ke manje ugesi. So kushiya abantu abaningi benganawo ugesi bezamile ukulandela iprocess ekuthiwa bayilandele kodwa still they suffer after leyo process leyo. Ukhumalo ugxekeke indlela weScom ngokungabi nezinhlelo ezisheshayo ukuze ubhekane nalolu hlelo kusizakala umphakathi ngokusheshsha. Siyafisa ukuzohla phansi no-Eskom namhlanje ukuzoza ukuthi iziphi ixazululo abanazo ukuze sikwazi ukuresolve lawo ma-issues nokwazi ukuthi labantu abahlala lana bebamba ulayini abade sibala abantu abadala sibala ogogo wonke umuntu bahlala lana isikhathi eside bengakwazi ukuthi bebuye izinsuku nezinsuku ngoba uma beqala uhlela abalenzayo kumele bebe ne-provision eshoyo ukuthi sizoba ne-load abantu abazoqhamuka manje. Kusho ukuthi kumele sibe nohlelo loku-add staff sethu noma lokushintsha staff sethu mhlawumbe sema-ofisini size kwi-front desk ukuzolekelela abantu abazobe befika ngaphambili ngoba siyazi ukuthi vele kuthiwa abantu phambili. Amalungu omphakathi angamakhasimende akwa-Eskom athi into ayisabelayo ukufika komnqamulajuqu omhla ka-24 kule nyanga sekuvalwa lolu hlelo. Sengifike ka-4 noma ka-5 la ngizozama ukuthola usizo. Okokuqala ngafika ngazoregister, ngafika kwesibili banginika inamba okufanele ngiqale ngiyiphantshe esigujini before ngifake ugesi engithengile. Mangifika ngiyifaka lapha lezi number ayingeni. Fanele ngiphinde ngibuye futhi again ngizobatshela lezi number le code eninginike yona ayingeni. Njoba ngilana nje namhlanje ngizobatshela ukuthi le code enanginika yona ayingeni. Mina ngifuna umuntu ozohambela lapha ekhaya esigujini sami ngoba angisirobhila nginankinga ngisalutho efike ebona inkinga ukuthi yini ngoba njengoba lokusiza lapha nje sigibela ngemali soze sithathe imali koze kufike lo mhla ka-24 sicinye ugesi bese singazi ukusenze njani. Namhlanje ke ngivuka ekhaya ngo3 ngahlamba ngayothola ibhasi ka-4 ngafika ngawo lana. Lokhu siubambile kulayini kusukela lapho ke sazofika la ngaphakathi. Kodwa abafike emuva kunathi azange besayithola bonini nabo bebefike late. Into ebhlungu ke manje ngoba musufika abanye bethu noma ngakangitholi nami usizo phakathi. Abanye bethu kuthiwa bajike befone kanti mawuthi uyayifonela le number ka-Eskom ayibanjwa umuntu. U-Eskom ucela ukuba uthunyelelwe kwimibuzo ukuze uphendule ngalo daba kuze kwashaya isikhathi sokuba ke siyemoyeni bengakaphendule. Ezindabeni ze-1KZNTV kuba inkosi Nhlemthembo empangeni. Ake siyitoleni nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Owezohwebo uNethemba Ngekusasa LEZWE. I-I-Sanco isha amakhala ngokhongolose kanti i-EFF ifuna aphume endlini yomkhandlu usomlomo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.57 kuyidola laseMelika libe ngu-18.84 ku-euro yase-Europe libe ngu-22.69 uma kuqhathaniswa nopondo waseBrithani. Kuthi intengo yegolide yona ibe ngu-$2,672.53 i-ounce. Kuthi intengo yolongahluziwe ibe ngu-$73.87 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Uqeqesho wabafana Hugo Bros uthi uthandazela ukuthi sibuyeleke ezingeni la sisilomo samamelodi Sundowns uThemba Zwane uma ngabe sesululeme. uBruce kumele aqhamuke neqhinga lokuqedela umsebenzi wokufaka iNingizimu Afrika kwi-Africa Cup of Nations ezokuba seCameroon ekupheleni konyaka ozayo. Lo mqeqesho umemezele isikwadi sabadlali abangama-23 anethemba lokuthi bazomenzela kufuna uma ngabe bafana isibhekene neUganda ngomhla zili-15 kuye phezulu ekuhambeni eSouth Sudan ngesonto elizayo ke naseKapa. Ibafana ke sendaweni yesibili kuGroup K ngamaphuzu ayisishiyagalombili kanti ke sicongweni kuhlezi iUganda ngamaphuzu ayi10 emva kwemidlalo ke emine. Abafana bakaBruce badinga nje amaphuzu amathathu kuphela ukuze bazibekisele indawo kwiAFCON. Ake sibheke naso isimo sezulu esikalindeleka. Bomlilo othathe ushubuhangwa washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlano kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.